Ngubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kuSimanzonzo sekulethela zona-ke indaba efika ngaso-ke isikhathi umhlaziyi-ke oyimele laphana-ke owaziwa kakhulu ngegama likuthi-ke uSiqiniseko Mvelase-ke usesabise yena-ke laphana-ke uMjolisi ngokuthi-ke afune-ke ukuvotelwa ngokuthi-ke anqamuleke yona-ke unyaka. Uthi nje uSiqiniseko ukuthi-ke ungenile laphana-ke ey'ngomeni-ke okumele zihlukanise unyaka okuyi-top 10-ke yalo-ke Ukhozi-ke. Kwanele lokho egameni lakhe yena-ke uMjolisi njengoba-ke esemncane ukuthi-ke afune-ke ukuthi-ke ahlule-ke yena-ke uMthandeni noma-ke afune-ke ukunqamula-ke wona-ke unyaka abe laphana kunombolo 1 into-ke engamenza ukuthi-ke anyanywe noma-ke azondwe-ke ibona-ke abantu. Ngabe kuliqiniso yini lokhu okushiwo uyena-ke uSiqiniseko? Wena mbukeli ngabe-ke ubona kanjani kule nkulumo-ke eshiwo-ke uyena-ke uSiqiniseko? Ngabe akumele uMjolisi-ke ashaye-ke unombolo 1 kuleya top 10 yalo-ke Ukhozi noma kufanele-ke uMjolisi awushaye-ke wona-ke unombolo 1 makufanele? Mbukeli-ke angidedele kuwe laphana eza comment section sizwe uvo lwakho mbukeli, siyabonga. Please be careful ngebrand yakho, ungavumi ngayo, ungenzi into ezokwenza ukuthi usafarishe for mhlambe for a period of 5 years ngomlando ongekho. Akunasidingo. I think a recognition for ukuthi ingoma yakho ibe included kwi top 10 is enough for your name right now, but in terms of ukuthi uzuhlukanisa unyaka is a story of another day, so buya sikhulume leyo ngelinye ilanga. You know ukuthi ngikukhonze kangakanani, you know ukuthi ngiwuthanda kangakanani umculo wakho, you know ukuthi ngila-appreciate kangakanani ikhono lakho nalo emculweni. So ibrand yakho ungavumi ngayo beyingcolisa. I hope you understand. Please be careful ngebrand yakho, ungavumi ngayo, ungenzi into ezokwenza ukuthi usafarishe for mhlambe for a period of 5 years ngomlando ongekho. Akunasidingo. I think a recognition for ukuthi ingoma yakho ibe included kwi top 10 is enough for your name right now, but in terms of ukuthi uzuhlukanisa unyaka is a story of another day, so buya sikhulume leyo ngelinye ilanga. You know ukuthi ngikukhonze kangakanani, you know ukuthi ngiwuthanda kangakanani umculo wakho, you know ukuthi ngila-appreciate kangakanani ikhono lakho nalo emculweni. So ibrand yakho ungavumi ngayo beyingcolisa. I hope you understand.